South Africa sabingelela ngeendawo la nikhona kuphi nakuphi nibele umduduzo ngamkhwanazi. Sivela kwinhlangano ebizwa ngokuthi Thuleleni Organization njengoba nje igama nanti liyazisho Thuleleni Organization okuyinhlangano ke amplifier i-voiceless. Siye simeleke abantu ke abangenazwi izwi labo ngathi alizwakale kodwa ke libe kumele ukuthi lizwakale njengoba njengevoti labo nabo bakwazi ukuvota ivoti lakwazi ukuzwakala uma bebomba ke uhulumeni. But uma ngabe ukuthi khona abakhala ngakho mhlawumbe uthola izwi labo lisezwakala ngokwehlukahlukana kwabo ke ikhala abakhala ngazo ke bayebezeke nakuthina njengothuleleni bezokwazi ukucela ukuthi sibalekelele lapha singakwazi ukubalekelela khona. Nothi ngoba mhlawumbe kusuke kukhona la kuthiwa khona umuntu ofuneka kuliwe nabo basuke bezoveza inkinga zabo bakwazi ukuventilate out lokho kusuke kubaphethe nokucela ke usizo uma ngabe lungakwazi ukutholakala. Namhlanje ke ingosi esinibela ngaphansi kwayo ingosi esihloko sithi abantu bayagula. Sorry, abantu bayagula ke ingosi yethu ingosi esanokuyiqala ngenxa yabantu ke abavelayo bezocela usizo. Nase beqala ukuthi bazethembe manje ukuthi baphumele obala beze bazocela usizo after senza udaba likamfowethu uNtando Mhlongo ngonyaka odlule wayenenkinga yesifo esasimphethe sesisende wakwazi ukuthi ngoNkulunkulu emuhle wasizakala. Namhlanje ke singapha endaweni yasoLundi eMkhazane emzini waKankwanyana lapho size khona South Africa ngosizo olubuhlungu lomntwana la ekhaya ogulayo. Esizomcelela usizo njengoba sila nje kubuhlungu ke kumina kungiphatha kabi ngoba ukungabi nazo insizwa kusebenza zethuleleni njengoba ngihlale ngisho nje ukuthi asinayo imoto yokusebenza kuphoqa ukuthi bona la ekhaya baze bakwazi ukuthi basiqashele imoto ekuthiwa iUber isilethe ngala sila sikhona nje ibona bayagulelwa kodwa ibona futhi abaphinde bakwazi ukuthi basiqashele imoto okubuhlungu ke kumina neteam ngoba manje siyafisa ukubahambela abantu but ke asikwazi kodwa ke sinaye kubaba walapha ekhaya ozosiqala ke asithatha sibeke ukuthi ke sibizelweni lapha ekhaya bakhala ngani siyabingelela nto. Yebo ninjani? Sikhona ninjani ba? Hayi siyaphila. Siyaphila baba bani? Uphilano kwaNkwanyana. Yebo baba. Yeah. Khona la. Yebo lapha eMkhazane. Semkhazane. Yeah. Yebo ithiwa yini intaba zableza? Mabedlana. Yeah. Ngihlale ngizizwa nje ukuthi kuthiwa eMabedlane ngize ngiyibone ngamehlo namhlanje. Hayi ubona zona impela. Yebo Nduna. Yeah. Cha siyathokoza Nduna ukuthi sesifike lapha ekhaya emagcekeni lapha kwaNkwanyana. Yeah. Noma ke size ngosizo singazile mhlambe kahle sizozwa ukuthi usizi no elikhala ngayo lapha ekhaya kwenzakalani baba? Sigulelwa umntwana la. uXolelani ufunda lapha eNdlovana High School ufunda umatric. Ukugula kwakhe ke kumqale ngonyaka ophelile. Usuyophela seziyela lapha kuDisemba wamilwa nje into la ngemuva kuye. Emva kokumila ke kwalento kuye nami ke ngibese ngizama ukubona udokotela. Ngasuka lapho ngakhonjwa eBay kweNetcare. Makusuka lapho bathi bayomenza ichemo kuyo lento kodwa umehluka ngubonanga. Kangangokuthi kuthe la kuJuly umntwana wacela ukuthi kungcono ukuthi abuye aqhubeke aye esikoleni ngoba wenza umatric ngoba umehluka akawuboni la. Yebo. Ingakho ke nami ngize ngathatha lesi sinqumo sokuthi ngikwazi ukuthi ngifisa ukuthola usizo. Yebo Nduna. Yeah. Uma lento imqala uthini iyaluma ebuhlungu injani? Iqale ngokuthi ilume. Yeah. Uqala nje kwayo. Okay. Ivuvukala ke ebeseze nwaye ethi iyaluma. Abese buye ekhala ngokushisa ethi iyashisa ngaphakathi kodwa ubuhlungu bokuthi mhlambe ngazathola amaphilisi einhlungu hayi akubi ibhlungu ngaleyo ndlela kuba ulokho okushisa. Yebo. Manje ke ukukhula kwakho ke lokhu njengoba njengamanje nje useqhinekile la entanyeni akasakwazi ukuphenduka nje. Bathini nakhona akaze mhlambe phela ngiyazi ukuthi ma ugulelwa uyogcina usuhamba usizulibheka nakephi nabantu besintu nabo akaze. Hayi sengibahambile. Nabo babona lutho. Sengihambile abantu besintu bakubona kulufuzo
oluthile kodwa manje futhi alumi nakhona lapho mangabe uthi uyalikhulumisa yebo ngoba phela mangabe sekubonakele kodokotela bathi icancer kodwa ayishiwo ngokweziteji nanokuthi eyani kwazanga ukuthi ngikuthole lokho nakuye umfana yebo yeah esibhedlela ngizwa ubala lesi Sericious Bay ngoba ngizwe igama i-private Yeah, hospital yeah. esibhedlela sabucala yeah wayeqale kephi osahulumeni cha waqala nje kuso okay sasuka nje kudokotela la uMwali yebo lapho Lunde edolobheni wasuka washona khona akhona phela ngenwa ngemali lapha ngidona mali ungenwa ngemali kwaphela yona ke impela imali ngoba usuke ngapha bamgudlula bathi laba basuke bekanje yini leya esibhedlela angithi oh okay emva kwalokho ke wayeselokhu ehamba ke lo dokotela ke bathi ngazi noma ngamusho hayi ungamusha ngoba phela akho cala ngithi yabo ubani Mbuli uDr Abraham Dr Abraham okay Em- uyena lo wathi ubona icancer aha mase bemlokuzileka ngoba bamthatha la bamsika la khona into akayifakile nje njengamanje elokhu yafakwa esibhedlela la kuye ngaphakathi ila ebathi yana babe menzela ikhimo abakayikhiphi ayikazange yini ibisakho into enjani inansi nje lapha esifubeni ivule hayi kulungile uzosichazela mase kuyena yebo yeah okay yeah nayo ayenzi mahluko leyo nto akwenzeki lutho njengamanje ugcine nuke esibhedlela cabanga ukuthi ugcine kuwe yini July yeah akaza abuyela akabanga lokhu sabuya ehleli nje ekhaya lokhehlele naso futhi isibhedlela asifoni asisho lutho ngokwesivumelwano kwaso naye wathi ucela ukuthi abuye ngonyaka ozayo lo ngoba uyasala lapha esikoleni kanti usiza kaliboni yeah naye ke ngicabanga ukuthi wayenika ukuthi akuze ukukhuphuka kanje manje nje naye usenenkinga ngoba indlela akabuka ngayo hayi akabonanga kahle yeah ukusizakala la esikoleni usa-attend esikoleni noma ufunda ehlele ekhaya uya-attend esikoleni uphatheke kanjani kubantwana kulana noma-ke ngingazi ngoba mina kahle kahle ngokweyami nje inhliziyo bengasathandi uye nje yebo onothando lokuya esikoleni yeah noma ngabe ngiyathetha hayi uyahamba manje-ke angikwazi ukuthi mhlambe ngale ngaphakathi ngoba nakhona esikoleni khona omunye uthisha nje uke wafika khona la uSibiya naye ekhombisa ukuthi uyafisa ukuthi sisizakale yebo yebo ngoba umuntu nje wazi isikole sonke angazi-ke empathweni yakhe ngaphakathi ukuthi mhlambe bambuka ekanjani akazange ngitholeke nami angazi isifo sini lesi sengiyibonile izifo ngokwehlukahlukana kwazo but-ke kodwa-ke ngiyathemba ukuthi-ke bazosi-advise mhlambe abodokotela abazosibona lesi sifo basho mhlambe ngoba ngiyacabanga ukuthi ngowami umcabango ukuthi siyayidinga futhi omunye umbono womunye noma wabanye odokotela yeah ngoba phela odokotela nabo bayabantu njengathi yeah kuyenzeka ukuthi njengoba sibheka ikhamera nje kanje mina kube khona engikubonayo mhlawumbe wena ngokwazi ukuthi ukubona yeah uma silanda umuntu wesithathu noma wesine yeah bafike bakwazi ukuthi babone nabo lokho bazokubona sigcine sesibonisana sonke ukuthi hayi nawe mhlawumbe ubungakubona lapha engikubonayo nakho kanje yabo ugcina usukwazi ukuthi ukubona ulwazi alifani ulwazi yebo noma befunda izincwadi phela ezizodwa kodwa-ke asasingafani nasemaklasini kunjalo yebo ngoba nabo ubudokotela phela noma bukhona bebehambisane futhi nanokuthi umuntu unesiphiwo yini sokuthi ngempela akwazi ukuthi agxile abheke kubuhlungu-ke uma ngabe kunje ngoba-ke indlela engiyibonisa inkulu ngayo ayimile futhi iyaqhubeka iyakhula kakhulu okusho ukuthi kuyothi kufika lo nyaka ozayo asazi ukuthi uma engalithola usizo kuyobe kunjani kuyobe impilo ingasekho uma ngabe kunje yebo and
kubuhlungu njengoba ngishilo nje bamkwanyana, kubuhlungu ntoni ukuthi ugcine wena ufake isandla ephaketheni ukuthi ukwazi ukuthi uthole thina ukuthi size ekhaya nathi sizokubabazisa lokho esikubonayo. Yebo, nami nje ngethukile uma ngabe ngizwa ukuthi kanti nani kanisizakali. Awu ngoba-ke yimi engigulelwayo kuyaphoqa ukuthi kufanele ngiyisuse impela eThekwini ize la izongelekelela. Angithi-ke phela nduna abantu baye abuke umuntu obukayo, abone mhlambe kuba khona ofika kuthini nesizakala. Uma yena mhlambe esexoxela omunye umuntu agcine exoxa lokho mhlambe akubone kwenzeka, angabe samtshela umuntu ukuthi hayi bo Kuhamba kanje. banosizo olunjani labo bantu labo, yabo kunzima mhlambe ukuthi-ke ezinye zezinto banenselela ababhekene nazo ukuze bakwazi ukufinyelela kubantu. Abanye uthola ukuthi uma umtshela ukuthi asikwazi ukufinyelela kuwena, kuyena kube sengazuthi mhlambe siyanqaba ingoba singathandi nokunga-understand. Yabona nje kunomunye-ke ongiphathe nje kabuhlungu i-comment yakhe ukuthi umuntu wesimame futhi loya. Kunengane ebizivakashele nje ubaba wayo engathi uhlasele into esasenizima ungapha komandeni. Ingane iphoqa ukuthi vele ngoba iseThekwini sathi asikwazi ukuya eMandeni ngoba siyashayeka. Ngenhlanhla ingane nayo ikhona eThekwini. Sithe masikuveza lokho ukuthi into esibambile asikwazi ukuya le ngoba bekunzima. Waveza ukuthi loya muntu kuyena ongazothi mhlambe ithini esingafuni ukuthi siyobona. But-ke ngangafuna ukumphendula njengoba sasho ukuthi nemoto eyayikhona engasambisa umuntu ekhala ngapetrol. Ngase ngithi mina mhlambe makuthi-ke kubo mhlambe khona umpompi kapetrol angasifala nje isigubhu 25 liters silethele. Sinike lo muntu owezosilela ngemoto ngaleso sikhathi, yabo. So-ke kungiphatha kabi mina mangathi uzogcina nduna kube wena ofaka isandla ephaketheni ukuthi ukhokhele thina ukuthi size ngapha. Ngoba nathi nothi ukuthi size nosiza sibona odokotela, asizona inyanga, sizobona nje bese-ke sivezela izwe ukuthi kunjani la. Ngethemba-ke lokuthi uNkulunkulu emuhle uzobaveza abangakwazi ukuthi balekelele bangenelele la. Kundodana akwazi naye ukuthi asizakale, abe umuntu naye njengabantu bonke, aqhubeke umntwana esikoleni ngendlela naye njengezinye izingane. Sifisa kanjalo. Ngingacela nje baba nduna ukuthi-ke ucele usizo esizweni sonke nje sibukele on behalf of umntwana. Yebo. Cha, sizwe sonke sase-South Africa ngiyacela la ngilapho Olundi. Ngicela ukusizakala la ngalomntwana engikhuluma ngaye oXolelani ofunda eNdlovana High School grade 12. Ngicela ukwelekeleleka kulesi sifo esimphethe nami esengisihambele ngingalitholi usizo. Kubo bonke abangaba namandla bengelekelele nami ngiyibongela mangathola usizo lwalomntwana. Yebo baba. South Africa sila sikhona nje sizozendlala kunina njengoba nje ubaba uNkwanyana elibiye kusizo lomntwana wakhe ukuthi unanoma ngabe ubani singacela ukuthi alekelele sikwazi ukutholela umntwana osizo. Yilokho nje thina njengenhlangano ithuleni sikumele sizocela nje ukuthi sicelela umntwana osizo. Baba mhlambe ke singakamfaki nje undodana, mhlambe likhona ongafisa mhlambe ukubeka mhlambe lokuvala kwelakhe side. Kwelami side nje ngingakubeka enkosini ukuthi inkosi nje engangelekelela kukho konke lokhu ukuthi nani njoba senikwazile ukufika la nelekeleleke nala eningafinyeleli khona nigcine nifikile. Asithembe uNkulunkulu. Uyena oyazi le ndlela, wayazi singakayazi thina ngoba nathi asisazi ukuthi senzani. Yabo but-ke siyasibona nathi sivuka ekuseni nje sihamba siya kubantu. Uma ungahlala nathi nje usibuze ukuthi nenzani kwenzakalani. Abantu baze bathi nje kodwa niyakwazi ukulala ebusuku. Naba nje akekho ngathi nje okaqwashe kubona. Silela size siselwe. Yabo. Esingazi ukuthi lokho esikwenzayo kungoyinhloso yomuntu noma kuyihlambe inhloso kaMdala. Kodwa asikaze si-affecteke ndawo mhlawumbe ukuthi sesinezinkinga kodwa nje siye sibone ukuthi konke okwenzakalayo
sithi mhlawumbe uNkulunkulu yena owaziyo. Yeah. Namanje ithemba futhi ngalibeka ukuthi uNkulunkulu uzoyiveza indlela ukuthi umntwana asizakale. Yebo. No hayi siyabonga baba. Siyabonga. South Africa sizomukela ke undodana. South Africa sicela ukuthi simukele yena ke umntwana esize ngaye lapha ekhaya kuyena nenkinga. Nkosi yami South Africa ningathuki ke bafethu isimo siyathusa sona kodwa ke siyacela nakulabo ke mhlawumbe abanenhliziyo ezibuthaka mhlawumbe ke bangasheshe bathi ukhehleje abashenxe bayobuye babuye mhlawumbe ke uma kuwukuthi ke banenhliziyo ezizwelayo kodwa ke kulabo abakwazi ukuthi bathi sibindi bulala sibindi philisi siyacela ke sibe nabo bakwazi ukubona osizi abhekene nalomntwana kunjani bafa Ngaphila njalo. ngiyaphila ubani igama Ngixolelana ngakwanyana. kwanyana wena minyaka emingaki Nga 17. 17 ufunda kusiphi isikole babushile sengikhohle igama Ngifunda eNdlovana High School. wenza umatric manje Yeah. wenza ziphi izifundo Nga-art kodwa ngenza drum music. yini ufuna ukwenza umusic la Yeah. noma ufuna ukuba uproducer Hayi ufuna uba yi-act. ufuna uku-act Yeah. ufuna ukudlala lapha ku-TV noma kumafilimu Those are two. nala nje yabona nje mangibuka phesheya lapha unawo unga-actela akhe ilembe lapha amaqele lapha phesheya yabona nje lapha singaletha amakhamera lapha nje nawe nje uqale yakhe i-podcast lapha nazi namajongo amancane ngiyabona ngaba yibutho lapha nangu nanondwandwe sesingambiza azodlala iphathi kaNdwandwe ngoba ulokuhlala engihlupha la ethi ufuna isikhundla sakhe sobukhosi kuba uNdwandwe bafo sila mfethu sibiziwe baba yabo Yeah. nenkinga obhekene nayo kwenzakalani mfethu ungathatha usibeke nje Ngavela inkinga nje lapha entanyeni. Into nje yangiqala ngonyaka odlule lapho sizophela futhi unyaka. Nakhona into yangiqala ngoba iqhube encane sanganinaka. Sintshe mhlawumbe iqhuma mhlawumbe esisazosuka kuphela. Kwathi sibona nathi soqala uJanuary kulonyaka sibona ngento into iyakhula. Sithe masibona ukuthi iyakhula ke sahamba sizama udokotela. Mazama udokotela lapho uLunde Plaza badlulisela le Bay. Ngifika le Bay bafike babuka ke bathatha ke izithombe bafike bangithatha nesicubu. Ba check up ufuna ukubona yini mathe sengibuyisela ama results bathi i-cancer bangangitshena ukuthi i-cancer iqhamukaphi futhi bayenze kanjani base bethi futhi ukungihlinza ngeke ngihlinze ngoba isendaweni ebucayi base bethi ke bazozama ukungifaka ichemo la bayifaka lapha lo ngifaka into lapha ezoxhumana nemithambo ukuze ihambe ifinyelele la entanyeni. Ikhona mhlawumbe umehluko ewenzayo lento abakufakana Hayi ukho umehluko wenzayo. Ilokho ukuthi iqhubekele ikhula la. Iyaqhubeka nje yakhula. Mana umuntu onjani mhlawumbe ngezwe ukuthi eqale njengeqhobo umuntu ogundayo. Ngiyayibuzela nje. Bengikunda. Ngibuza lo ngoba ngizwe kuthiwa nemishini le yokugunda ingozi yabo. Angithi ubona abantu seqala amaqwela ngemuva. Abanyaze bemakhulu yabo. Nabagundayo but ngangizwa nami ngabantu abashaya ama-chiscope angisho ukuthi kunjalo ngiyabuza ube umuntu ogundayo yini. Hayi bengikunda. Uthi uqala leli qhubu and it's a short period of time mawuthi iqale ngonyaka odlule lento. But njengamanje singakaqedi ngisho lonyaka uma ukuthi isinkulu kanje mina ngitshela mhlawumbe ukuthi into mhlawumbe sekuneminyaka mhlawumbe yabo. Into nje yaqala ngonyaka odlule sinakhona sophela. Injani kuba buhlungu ngaphakathi kuba njani? Awu iyashisa futhi iyaluma futhi ayibuhlungu. Ngokuthi ke ingikhathaza amahlombe futhi nasemzimbeni iyangidla. Okay. Njoba nje unciphile iyona. Yiyo. Mana ke bafu ngithole la. Njengoba inje awubukho ubuhlungu mhlawumbe obuzwayo kuyona. Hayi abukho nje. Kuphela ukuthi nje iyakhathala nje. Nakho ukushisa iyashisa nokuluma. Phela shube nje isiyakhiwe iweight sine weight yayo la ngemuva emqaleni.
Manje nomqala usakwazi ukuphenduka. Angisakwazi ukuphendula futhi isiyangihlalisa ukuthi ikhanda lami lihlezi libheke phansi. Alisakwazi ngisho ukuvuka. Ulala kanjani? Ukulala kuba nzima ngoba ngizama ukuthola indlela engizolala ngayo. Nami ngibona sengijumekile nje kodwa khona kuqala ukuba nzima. Kwesinye isikhathi kuye kungiqhine. Kuye ngafundi ukuthi nginyakaze kuqhine nje kuthule. Ngize ngibona sengijumekile-ke nami. Okay, ngifuna ukuthola ukuthi usulala ngefront noma mhlawumbe uyakwazi ukulala nangayo? Ngilala nje iside leli. Oh, ngala. Awukwazi ukuphenduka. Angikwazi ukuphendula leli lale akulaleli nje ngaleli. Esikoleni mfethu izingane zikutreat kanjani mhlambe? Iy'ngane azingiphathi kabuhlungu. Nazo zizamangala futhi kakhulukazi ezengifunda nazo ngoba yinto vele yangiqala unyaka odlule engingazalanga nginayo. And futhi nazo za-understand-a-ke futhi. Azikho mhlawumpe ukuze khona mhlawumpe ezingicwasayo kanje. Iy'ngane za-understand-a nazo zey'thuka ukuthi lento lenawo isingaziwe yinto ezingaka kodwa engaze ngizale nayo yaqhamuka iqhamuka nje ngonyaka odlule. Okay. Ngokwasesibhedlela leso obukusona uthi ubuse Nesicare eBay. Lapha nje bebekulalisile? Bebengidlalisa. Yes. Mangivele bengishekhe ukuthi mhlawumpe ngiright akukho ubuhlungu obuzwayo. Emva kwalokho bese ngizama mhlawumpe ngithatha isithombe. Befuna ukubuka lento le. Emva kwalokho bengithatha isicubu. Befuna ukucheck-a ngoba sebathi i-cancer. Awukaze futhi udlulele ezibhedlela ezinkulu ngapha koThekwini? Aze ngifinyelele khona. Ugcine nje khona la eBay? Ugcine khona la eBay. Bangaka odokotela ade bekubona lapha? Udokotela kwafika kwaba uDr Mbule. uMbule wangidlulisela kuDr Abraham. Yibo odokotela bengibona. Ngibona yibo bothunga. No, mnewethu bavezela South Africa nibone ke mhlawumbe ukuthi ke into esikhuluma ngayo ke ephethe uNdodana into kanjani. Njengoba nibona ke nje ukuthi ke nakho ke esikuzele lapha ekhaya osizi. Esilizele nanto. Lolu ke athi ke umfowethu limqale nje ngonyaka odlule. Njengoba selilikhulu kanje. Akuyona mhlawumbe into eminyaka into emqale ngonyaka odlule. Kunalokho futhi ayimile iyaqhubeka iyakhula. Yabo. Sizocela ke usizo kwiSouth Africa yonke kanye nomhlaba wonke jikelele. Ukuthi siyanxusa njengenhlangano ithuleleni. Kunanoma ubani ongakwazi ukuphakamisa isandla athi mhlambe usizo singakwazi ukuthi silithole ukuze impilo kamfowethu ikwazi ukuthi ibuyele esimeni. Thina asinamandla. Okwethu nje ukuzokhalisa abantu abasosizini nokubanika ithemba ukuthi siyamthemba ongabonwayo ukuthi angeke wasiyekelela kulesi sikhathi esinjengalesi esibhekene naso. Isikhathi esikusona ngokwezifo zabantu sidlula phansi kwefu elinesichotho, but ke uma uNkulunkulu akwazi ukuthi abantwana bakaIsrayeli abawelise ulwandle olubomvu ubengasikela kanjani thina? Ngoba lezi zifo esizibonayo thina njengothuleleni asizazi. Asazi noma bezikhona yini ngaphambilini. Ngoba nabantu esibabonayo baphethe asikazi sihlangane nanabo. Abantu siyahlangana nabo lapho esihamba khona nje emadolobheni noma kephi besingakaze sibabone. Mhlawumbe uma ngabe zazi ikhona benazo abantu mhlawumbe ke ngokwesaba nabo mhlawumbe nokuzenyeza kanye nokusaba abantu ukucwasa mhlawumbe babeyivalele endlini. But ke manje sebephumele ngaphandle ke ngethemba lokuthi ke
bathi ithemba bayachemba ukuthi ithuleleni ingakwazi ukubalekelela, kodwa-ke izifo besingazazi. Yikho sinalokho esitshela khona ukuthi engathi izifo ey'vela manje okwethu kubalulekile ukuthi siyiveze, sicele abantu usizo, siphinde futhi sifundisane ngazo, nokuthi abantu abanezifo ezikanje singabacwasi. Kunalokho asizame ukusondela kubona, sibanikeze ithemba nokubeseka ukuze bengezozifile nabo becwaseka phakathi kwethu. Siphinde futhi siqwashisane ngokuthi uma izifo ubona emzimbeni bakhona ushintsho luba khona, kuye kube kuhle usheshe usukume uye ngasemtholampilo uyofuna usizo, ngoba ikhona kuphela-ke thina thweni sithi esizokugqugquzela nokuthi-ke siphinde sibacelele usizo. Siyazi uhulumeni kuningi abhekene nakho, mhlawumbe kungenzeka ukuthi naye mayebona ukuthi lokho kungaphezu kwakhe, but-ke ama-private hospital nawo siyafisa ukuthi nawo sicele usizo kuwona, nokucela-ke abantu nje jikelele emhlabeni jikelele abangakwazi ukuthi basilekelele, ngoba phela ukungena kuma-private hospital awungeni nje mahhala, ungena ngemali le esingenayo, nabo abagulayo abanganayo imali. Siyacela-ke kunoma ubani ukuthi ongakwazi ukuthi asilekelele ngalokho angakwazi ukuthi athi mina nakho engikuphosayo, noma nakho mhlawumbe engingakwenza okuwusizo okungakwazi ukushintsha impilo kamfowethu. Bafo, ngisacela nje ukuthi ukhulume ne-South Africa ulicele usizo. Ngizophinda futhi ngibe nesinye isicelo sesibili engicela sisenze kanye nawe, kwathi ngicela ukukunika nje okwamanje ithuba lokuqala ukuthi ngicela ukukhuluma nesizwe sonke, ngicela usizo. Esizweni into engayicela ukuthi nje ngingacela nje laba bathi abangazama ukusiza ukuthi bezame ukuthi ngisizakale, bengacela ukuthi bezame nabo ukuthi ngisizakale, noma kube khona udokotela ozongisiza ukuthi ngihlinze, ngoba nami into engiyifisayo izini ukuthi sazazi ngithola udokotela ongangihlinza lento le ukuthi isuke lapha kimi, ngoba engithwesa umzimba futhi angiswazi ngisho izinto. Kodwa-ke into engayicela bengicela ukuthi kothandayo ukusiza bengacela angisize, asizakale, aphose lokho akuphosayo noma enze lokho akwenzayo. Nitholakala Black mhlambe inamba yocingo nabafisa ukuthi banixhume, yiphi inamba esingayithola? Ngizokubiza nje yababa. Yebo. Ithi 076 540 2031, 076 540 2031. Bazothola ubaba Nkwanyana. Yeah. Okuwubaba walapha ekhaya ozala wena. Yeah. Okay. Okay, sizoyithola esibili baba sayibheka. Angazi ngizwe ukuthi khona okufakile la ngingakangeni lesicelo sesibili engithi ngicela sisenze. Ungakwazi mhlawumbe ukuthi uzivezele sibone ukuthi into kanjani le. Into nje abangifaka kuye abathi izoxhumana nemthambo. Mhlawumbe umkhulu ezokwazi ukufinyelela la into ayini. Injani ayibuhlungu lento injani? Ibuhlungu, kodwa-ke yenza ukuthi le ngane lena nje igcine ingasebenzi. Ngoba ngingane le isikhathi esiningi angisayisebenzisi, ayisakwazi ukwenza izinto ey'ningi ngenxa lento efakiwe. Siyakhathala ke manje ingane le. Mhlambe ilento ekhathaza mhlambe isimo lesempilo esikuphethe. Yiyo lento le. Babeshilo vele odokotela wathi vele izohamba hamba mhlawumbe ingikhathaza, ngoba beshilo ukuthi le ngane le ngingayisebenzisi kakhulu ngoba sengifake lento le. Manje bathi lento boyifaka kuze kube nini? Ayinasikhathi ebekela sona? Ayinaso isikhathi. Babethe bazoyikhipha sebeqedile ukwenza ikhipha. Yebo. Okay. South Africa umfowethu la ndodana wenza umatikuletsheni kulonyaka esikuwona. Ngingacela nje ukuthi ke senze i-special request kwi-class of matric ka-2025 nationally. It's whether it's government or kuma-private school, ukuthi angeke yini ama-student ka-matric bakwazi mhlawumbe ukuthi-ke join in hand nokuthi benze ama-donation ukuthi one of their own or i-student nabo kanye nabo bakwazi ukuthi bamrezele any donation abangakwazi ukuyenza on behalf of matric class ka-2025 engakwazi ukuthi ilekelele umfowethu sikwazi ukuyothola a second and third opinion kwabanye odokotela esingakwazi ukuthi-ke kuzwakala ukuthi kwenzakalani.
That is my request. Naye ngizocela ukuthi uBafo acele eklasini lonke lika matric nationally. Ngiyacela Bafo bacele abafundi ufunda nabo umatric. Into engayicela kubafundi nje ukuthi-ke nabo uma bengakwazi ukuthi kube khona mhlawumbe izinto abafuna ukungenzela zona something, ngicela izinto lezi bengakwazi ukuzenza futhi bengitshene, futhi abafuna ukuthi ngisizakale ngale nto le bafuna ukuphosa something, bengicela ukuthi bengazama futhi bexhumane kuyo le number le engizobanika yona MCN yaba. Ngicela uyisho Bafo. Qala ngale wathi siphinde siqale nayo iphinde. Le ya Vodacom ithi 076. Yeah. Ithi 540. Yeah. It is 2031. Yeah. Iphinde Bafo. 076 540 2031. Yeah. 078 ya MTN 025 68 93. Ngicela uyiphinde Bafo. 078 025 68 93. Inamba leyo kaBaba uNkwanyane zombili ezakho Baba uNkwanyane shuthi ama network awafani khona ka Vodacom khona MTN kwabangafisa ukulekelela. Thina njengethuleleni ngicela ukuthi ngicacise lokho ngizokho ngiqhubekile lokho ngicacisa nje mhlawumbe ukuze nomuntu ongakabi nolwazi ngathi abe nolwazi oluzokwazi ukuthi naye alidlulisele kwabanye. Inhlangano yethu ithuleleni inhlangano engenza inzuzo engenawo ngisho isente kumanje ngisho kwi-account yethu ongathi mhlambe nanto esikwazi ukuthi sisebenzele phezukwalo. This is why sithi sisazoza kwi-South Africa yonke sizocela ukuthi silekelele ngokuthola imoto. But ke esimeni sabantu abagulayo isifiso nenhloso esinayo ukubalekelela eyokuthi njengamanje sifisa ukuthi sihlele ukuthi kwakhiwe isikhwama esizokwazi ukuthi isikhwama sibe seceleni nothi ngaphansi kokuthi sihlangane ne-account yakuthweleni. Isikhwama esizoma eceleni la khona abantu esizokwazi ukuthi uma ngabe siveza abantu abagulayo kanje sikwazi ukuthi leyo mnikelo ekhona kukwazi ukuthi kucashunwe kuyona kukhokhelwe izindleko zokuthi umuntu akwazi ukuthi alapheke athole usizo. Sikhwama sethu leso sizokwazi ukuthi kube ne-committee ezokwazi ukuthi iselectwe ezokongamela leso sikhwama leso. Ikomiti yethu ezobe inabantu abavela ngokwama-professions ahlukene including nabantu nje abasemphakathini. For example, ikomiti esizoyakha ezoba nabantu abawodokotela, nabantu abama-social worker, nama-therapist, nama-psychologist ngokuhlukana kwabo, abantu ababefundisi, abantu abakhona nasemphakathini ngokwezinhlaka siyobona ukuthi kufuneka yakhiwe abantu abangakanani isibalo sayo okuyibona abazokongamela leso sikhwama leso. Thina okwethu sizobe siya kubantu kanje sifike sibaveze siqede ilist yethu sihambise khona ngale ikwazi ukuthi le committee i-review yona ilist yethu bakwazi ukuthi babheke each and every case on its merit ukuthi imi kanjani leyo case, bakwazi ukuprioritize ngokuthola i-consultation kubantu abazobe bewodokotela ukuthi mhlambe nasi isimo sesibona ukuthi siyaphuthuma lesi asisakwazi ukusimisa singasibeka sibo number 1, lesi singasibeka sibo number 2, lesi singasibeka sibo number 3 ngokwabo abazobe sebekwazi ukucubungula bathole futhi nokuthi baconsult nakwabanye ama-experts azokwazi ukuthi singaphuthuma kulesi. Uma sebethikile bona sibuye sinitshele ukuthi nanga umuntu kunjengamanje okuyena ohanjiswe esibhedlela ngaleso sikhathi kucaphuna esikhwameni kukhokhelwe izindleko zokuthi umuntu akwazi ukusizakala. Nothi ngoba kuukuthi sithi khona esizophikisana mhlambe nabo okuyibona abamele ezempilo njengoba sisho nje okwethu njengoba silayo njengothweleni kuwona wonke umuntu sisuke sizocela usizo. Siqala ke ngqo uhulumeni wethu owezempilo. Uma kuukuthi nakhona mhlambe usizo aluveli yilapho ke sobe sesikwazi ukuthi singenelele nangapha ke
kuma-private hospital, nokulekelelwa-ke yilesi sikhwama lesi esizosakha. Lezi zwayo kwamanje singena-akhawunti esiyivezayo ngoba asifuni ukuxuba isitambu nobhontshisi, nomuntu ole ekhaya angabe sakwazi ukuqonda ukuthi ikuphi okuyinqindi la, ikuphi okuyisibhakela. Uma ngabe siza ngasey'ntweni ezithinta imali, siyazama ukuthi njengetholeni sibe ngempela discipline as much ukuthi nawe wena esizobe sicela usizo kuwena uma ufaka ulula isandla sakho, wazi ukuthi owakho umnikelo uya kephi, ungena kusiphi isikhwama, uyosiza kephi, nokuthi mhlambe ngabe uza ngapha nikaThuleleni uzolekelela kuma-operation osuku nosuku olwenziwayo kaThuleleni. Ngithi angicacise lokho nje, lezi zwayo ngithi nami njengomduduzi waKaMkhwanazi egameni laThuleleni nengosi abantu bayagula, ngiyanxusa ku-matric unyaka ka-2025 ukuthi nginalo ithemba lokuthi ninodwa nje no-matric ningakwazi ukuthi nimthwale nangomfundi ongomunye wenu, kube yiyona mhlambe into esothi masiqeda unyaka ngayo, noma nimukele iy'tifiketi zenu ngokuphela konyaka, nibe nazi kodwa ukuthi omunye wenu animshiyanga ngendlela nikwazi ukuthi nimtakule nimdonse naye ngesandla, ngoba akhona okuye class noma kwemfundo, isimo sempilo esimqhamukele along the way, efunda kanye nani. Mina njengomkhwanazi ngithi ngicela ukuma njengalapho bafo, mhlawumbe uma ufisa ukubeka lakho lokugcina ungathini kwi-South Africa? Bengingacela nje ukuthi-ke ngoba uThuleleni eseze wafika la sihamba ibanga elingaka, ngicela ukuthi sengathi ngaze ngisizakale, ngithole udokotela ongakwazi ukususa lento le engibhekene nayo. Isemasifiso sami ngisicelayo leso. Ngiyabonga mnewethu. South Africa ngiyanethemba noNkulunkulu Alpha and Omega, siyamethemba ukuthi angeke washiya endleleni kulesi simo lesi sikamfethu. Ngiyathemba ukuthi uzolenza icebo. Yilelo nje engivala ngalo egameni lenhlangano yonke iThuleleni kanye nawonke ama-stakeholders asibambisene nawo, asesekayo nakwaziyo nawo ukuthi a-ede ekutheni sikwazi ukuthi-ke silekelele abantu. Thina siyazibongela emakhaya, sithi nisale kahle.